Sikubingelele mbukeli weGeshenge TV. Namhlanje sokhuluma ngendaba enkulu. Sithi semjolweni. Isikhathi manje siphila kusona umjolo udlalobe wona hamba phambili. Umuntu oshadile okashadile kona nje umjolo wona hamba phambili. Sokhuluma ngawo usuku namhlanje. Yeke semjolweni. Sizwenye. Mfowethu kuhamba. Ngike right mfowethu kunjani wena? Indaba enkulu. Yeah. Semjolweni. Yeah. Siyababamba abantu bethu besijolela siphuma kanjani ngoba egcineni akufanele sihenge sibabulale. Yes. Kodwa impilo kufanele iqhubeke. Kwenzakalani? Mfowethu njengamanje basikuyila kwiGeshenge TV. Mfowethu masilapha masikhuluma ngokuthi ke semjolweni. Sisuke silapha ukutheni ke mongokuthi kwena kunomuntu omaziyo noma ngithi ke umuntu wakho sikhuluma ngomuntu wakho njengamanje umuntu wakho uyakujolela noma uyamsola wena ukuthi uyakujolela umuntu wakho ungakwazi ukuthi usithinde mfowethu sihambe siyokubheka yena ukuthi uyakujolela na thina sizobe sisame sisikubhekela ukuthi ke ngabe lo muntu wakho isiphi indlela ayihambayo uyabona mfowethu sikucheckele ukuthi uyakujolela ngempela na sikuthathe futhi nawe sikuse kuyena ngaleso sikhathi asuke kusona ngaleso sikhathi. Yes. Wakho kodwa ufuna ukuyibheka la ngoba singasho sithi umuntu uyakujolela. Yes. Kanti inkinga ingakwena. Akufanele sibheke yena ukuthi uyajola kanti wena omenze ukuthi ezejole. Ziningi indlela umuntu wakho ngameza ngazo ukuthi ejole. Ngabe awumhloniphi wenza noma kanjani noma khona into ecashile. Yes. Uyasikhulume. Indaba kashukela. Ikashukela yakibona. Ngoba ushulu uyasibamba sengamadoda. Uthi uyafika umuntu wakho akusali shu. Agcina umuntu esithi awuvukelwa. Umuntu egcina sebona ukuthi manje hayi ake ngizame ngaphandle. Ngesikhathi usumbamba enza lonto leyo. Wena usuyaphatheka kabi usoze kanti nawe uwazi ukuthi usunoshukela nahle ukuhlala phansi nikhulume thanda sami. Ngiyayibona ngoshukela nje manje. Yes. Senza kanjani? Kodwa manje mhlawumbe usemncane. Usemncane nje. Izinto ayidinga empilweni yakhe. Usayidinga lenkonzo. Usayidinga lenkonzo. Ingakho esejona. Asibheke ngendlela eyiningi indlela yokujola. Mfowethu kulonto mfethu singakhuluma ngokuthi mhlambe ukuthi umuntu wakho lonto akubalekile ukuthi umfihlele umuntu wakho usuku naye ngaleso sikhathi umfihlele fanele kumtshela ukuthi no sithanda sana noma umuntu wami nomnyeni wami angisaneliseki sunento engenzeki mhlawumbe okade uyenza kuqala manje ayisenzeki manje yini indaba ungasayenzi. Yes. Ilapho la uzoqala khona ukuthi ke siyithole ukuthi lento le yini indaba ingasenzeki. Kubalekile ukuthi umuntu nomuntu wakhe akwazi ukuhlala phansi ukuthi bexoxe bebobabili singakafiki thina. So uma sekufika thina sekuphoqa ukuthi no lo muntu lo useyaphuma khona la seqalaza khona ngaphandle. So ilapho thina singena khona which means kubalekile ukuthi umuntu wakho nobabili wena nomuntu wakho nihlale phansi nixoxe ukuthi no sithanda sami awusenzi ngalendlela le bese kade senza ngayo uma ukuthi mhlawumbe kunendlela kade yenza ngayo iromance mhlawumbe sibalo izinto lezi romance akasayenzi lonto leyo lo muntu kusho ukuthi kunento aseyenza eceleni aseyenza khona wakho khona into engifuna sibheke esingayinaki thina njengabafana. Yes. Masiyenza sesithi sifuna thina ukulemaza abanye. Ufice intombi uthola ukuthi inabafana ababili nabathathu ejola nabo. Ufike wena ufuka uyithatha ezoqoma ekhaya. Uthini ngalaba uyifice iveli inabo abathathu noma ababili. Uthi ezoqoma ekhaya ngoba wena ufuna ukuthi kulaba ufuna ukuveza ukuthi wena unamandla ukudlula bona. Uzosho kanjani umuntu yakujolela ekufuna wena umfice enabantu owathanda nabo vena. No lokho kufethu kufanele ukuthi intombazane before uphumele esidlangaleleni nayo kufanele uqale ukhulume nayo ekutheni uyambuza ukuthi no sithando sami labantu wenza njani ngabo na uma ukuthi uthi yena no ngiyabashiya ngiqhubeka nawe kufanele ithi must ukuthi ke labo bantu laba baseceleni singabe sisabafaka njengamanje sengikhuluma mina nawe
njengamanje asabafaki laba bantu abaseceleni ngoba ngibafice mina bevele bekhona wathini wena wasuthi wena uyabashiya okusho njengamanje sikuyimi nawe sesikhuluma lento leso kuyimi nawe asabafaki labantu abaseceleni wakhuba khona into kanje empilweni khona umuntu ophethe imali imali sayidinga khona umuntu othi mengabe sisekamelweni owenza umsebenzi izinto ezothi ehlukene lezo kuwena ngifuna imali kodwa manje awukho ngapha ekamelweni kodwa ngapha kunomuntu ongaphethe imali oright ngapha ekamelweni sithinga lozo zinto kanje ngalezo kunomuntu ophethe imali umuhle ekamelweni akamuhle ekamelweni kodwa futhi unomuntu omuhle ekamelweni ayiphethe imali futhi sengathini kulonto sengathi mina funa umuntu onothando funa umuntu onothando not omuhle ekamerweni not omuhle emalini funa umuntu onothando because at the end of the day umuntu omdingayo umuntu onothando yes I know imali iyangena imali ebudlelwaneni iyangena futhi masibheka futhi ngala ubudlelwane ekamerweni buyadingeka ubudlelwane buyadingeka ngayizwa khumba nje ichaza ngayo njengamanje siphila esikhathini ehlukenahlukene kunomuntu odinga imali nongadinga zonke izinto umuntu odinga futhi uthando unofuna odinga futhi ucansi izinto ezo3 ezihlukene lezo lezo ezihlukene mhlawumbe mina ngidinga imali akunendaba konke lokho ku2 okay kulungile ke imali angithi kakhulu ngidinga ucansi kodwa futhi imali awunayo ucazo nalo senza kanjani lapho mfowethu mina mhlawumbe lento ingahlala kwabhlungu kwabanye kwabanye futhi ingahlala kahle mfowethu ke ngithi mina umuntu ofaka indaba yemali ophusha imali othandweni lo muntu ngeke ngamthathi njengomuntu onothando lo muntu which means ufuna imali kulolo thando njengoba ngisho ukuthi kungenza kwabanye kungahlali kahle kwabanye kuhlale kahle kodwa ke othandweni mfethu into ebalulekile noma ngithi ku relationship ngibeke singizilethi ku relationship into ehamba phambili mfethu uthando imali nocansi kuza ngemumva lezo zinto lezo into ebalulekile othandweni mfethu uthando because ukwazi ukuthanda umuntu ngoba enemali awukwazi ukuthanda umuntu ngoba nakho uthi wena ukwenza kamnandi kamerweni into ebalulekile uthando ngiyakuzwa kodwa asifanani kunomuntu onganendaba nothando odinga imali kunomuntu onganendaba nemali odinga ucansi siphuma kanjani phela labo bonke bobathathu sibakhava nje senza kanjalo manje labo no ngofethu ngokuphuma kwami mina kuyona le yonke lento le ngisho kuthiwa ngabe kuthiwa ngithandana nalabo bantu abawu2 khona ufuna imali khona ufuna ucansi mfethu mina ngingaphuma kulabo bantu ngifuna umuntu onothando yes indlela ukuphuma kuyona yonke lento le umuntu engamfuna umuntu onothando imali singasifica ngendlela ucansi singasifica ngendlela into engayifuna mina umuntu onothando qha kuloko kubili ucansi nemali singasifica ngendlela wakhuba kunomuntu onganenda nothando nje esikhathi esiphila kusona nje manje ngoba sibheke izikhathi esiphila kuzona kunomuntu nanenda nothando mina ufuna imali mina ngifuna imali kodwa futhi umuntu onginesocazela kunendaba naye siphuma kanjani lapho mfowethu ke kugcine kuba khona mawuthi unothise eke kugcine kube khona lento kuthiwa ama GBV sikugcine kuba khona leyo nto le ngenxa ukuthi ukuthi kunomuntu ongene kwi relationship because uzofuna imali because akekho umuntu ongena kwi relationship ngabe kunamanga akaze ngimuze umuntu ongena kwi relationship ethi uzofuna ucansi wonke umuntu ongena kwi relationship uzofuna uzofuna uthando nemali kodwa futhi bebancane abantu abafuna uthando bazofuna bazofuna imali leyo nto ifikile imaze ke relationship kwesinye isikhathi ukuthi umuntu noma ngabe uyongena kwi relationship usefika athi umuntu no mina unayo imali mhlawumbe imali unayo imali mangenayo imali lo muntu seyamshiya into ebalulekile bafowethu othando into engayitshela nje umbukeli lapha ekhaya ukuthi into ebalulekile uthando noma bekuthiwa kufika umuntu uvezela igolide nesiliva
leyo nto ungayinaki leyo nto le wena yazi into oyifunayo kumuntu. Besides ke uma umuntu ethi ke no ngizofuna uthando and iqiniso libalekile othandweni. Umuntu emethi umuntu ngizofuna uthando, lo muntu umnika uthando. Emethi umuntu ngizofuna i-relationship enemali. No umnike imali lo muntu futhi ngizofuna imali. Emabethi umuntu ngizofuna isex, no lo muntu umnika isex. Because alo muntu akayicacisanga ukuthi uzofunani, but wena njengomuntu omazi umuntu wakho kufanele umfunde umuntu wakho. Lo muntu lona uzofuna into ukuthi umbuze like kunalezi zinto lezi ezibizwa ngama pillow fight. Angazi noma mhlawumbe umbukeli uyazazi ekhaya. Pillow fight lo umncane lo omncane. Udlasa nomuntu. Yabo ngekhathi lo mdlalo umbuze umuntu wakho sithanda sami yini oyithanda kakhulu ucansi nemali. Lo muntu vele uzokuphendula imali. Yes. Lo muntu umbuzo ukuthi nomhlaba umkhethise kulezi zinto ezintathu. Uthandani ucansi, imali, uthando. Yini oyikhetha kule relationship yethu? Ngesethe kuphendula mnike leyo nto. Ngicabanga ukuthi yona impindanga ngiyana le uthi leyo mpendulo lezi zinto ezintathu, uthando, ucansi, imali. Umbuzo kulezo zinto uthi yini oyithanda kulezi zinto lezi? Kodwa vele always bazohlezi bekhetha imali. Wakho lento ngifuna siyibhekise kuthina njalo lesilisa. Yes. Thina abantu besifazane siwahethile kakhulu. Yeah. Ngoba sifika kubona singabatshela iqiniso. Yeah. Ngifike ukuthi ngishadile. Yes. Kodwa mangifika ngithole intombi ngayitshela iqiniso ukuthi umuntu enginaye noma ngiyitshela ukuthi ubudlele bami abukho right. Ngoba ngifuna ukuzuza uthando layo. Kanti ngifica futhi umuntu ovele ofuna uthando. Uma ngimtshela lento le emukele kanti mina vele hayi ngoba ngifuna uthando kuyena. Ngifuna kuphela ukuthi ngithole lo ngifuna ukwenza kuyena, ngidlule kuyena. Ngiyagcina abantu abaningi befazane sithiwa bebizwa ngegaba elingafa elinhlamba kuthiwa izifebe. Yes. Ngoba ufika mina ngimhethe ngenze ngalungela kuyena enginikeza uthando lakhe ethi uthola umuntu. Kanti mina ngizile ngothando. Uze ngalento oze ngayo. Ngize ngayo mina. Enginikeza ingane yabantu sihlale mhlambe igcine sekuhlala umuntu. Yes. Mahlala umuntu sengiyabaleka. Ingane abantu iphinde futhi yephambili, iphinde futhi umuntu njengami futhi. Ngisi ingane yabantu isile imali emoyeni kanti ithina abafana esiningi. Yes. Siphuma kanjani lapha? Ingane sivela kanjani lezi ingane lezi zabantu? Kumuntu obezofuna imali. Umuntu ozofuna imali kanti sifuna thina lento imizwa yethu kuzona kalezo sifuna uthando. No okokuqala mfuthi ngingakusho mina kulowo muntu lo mefika kanjalo it must ukuthi wena lo ngane uyonhle. Yes, because blood yakho, igazi lakho. Yes, igazi lakho lelo lo muntu sengaba kuwena ukuthi uyaqhubeka na nalo muntu ukuthandana, because kubalekile ukuthi mfethu ukuthi phela vele singabantu sike sicabanga into singafani. Yes. Lo muntu uma esekunikile ingane noma bekuthiwa wena usathandana naye lo muntu, kufanele mfethu ingane mayikhula mfethu ilibone uthando lo mzali nomama even sebehlukene ikwazi ukulibona uthando luka mama nobaba bendawonye. Yes. Ngifuna lento le ngiyacela ungene emlonyeni. Yes. Singangena engane sithini ngalo muntu esimlibaza umoya wakhe engasaqhubeki naye mina sengodla ingane yami egazi lami. Lo muntu mina engimlimaze kuthini ngaye. Lo muntu omlimaze ubuthandana naye. Umthanda naye mina kanti ngimhethe inhliziyo yakhe ethi ngizothanda mina ngiyazi ngizengane miyena mina. No, njengoba bengingasho iqaleni mfethu ukuthi ayike into ebaluleke ukudlula iqiniso. Yes. Ukuze kwazi ukuthi isave i-relationship yakho iqiniso. So lo nto sikuyoba kukuyena lo muntu lo ubumvele umthanda. Kuyoba kuyena ukuthi no ugeshe ngiyaqhubeka na ukuthandana naye noma ngiyamshiya. Yes, because abanye bengakwazi ukuthi eqhubeke noma ngikhuluma nawe eqhubeke nawe because wazile ukumtshela iqiniso. Ukwazi umtshela iqiniso ukuthi no lapha bengiyele u1 no2 no3. Lapha lo muntu bengithanda kwangempela. Lapha bengiyele ukuthi because phela umuntu phela vele kubalulekile ukuthi
let's say udla ubhontshisi every day angeke udla ubhontshisi isonto lonke yabo kukhona lokho ugcina usucikeke ukuthi no ngeke ngisakwazi ukudla ubhontshisi usuku isonto lonke fanele phela ke ngidla inyama noma mhlawumbe ke ngidle ufish yabo umtshela uthi no sithando sami kube no 1 no 2 no 3 mhlawumbe ngikwazile ukuthi ngike ngangenza into engekho right because lo muntu uyamthanda ngithi ngeke ngenza ukuthi mhlawumbe ngeke ngahamba ngayoganga nami njengabo bonke abantu besilisa ngaphandle. Okay mfowakho sesiphethe lento futhi ngamanye amazwi uchaze ukuthi masingene kubudlelwaneni yes ahlale phansi sikhulume ukuthi njengamanje ngendlela mina nginomuntu wami yes wena nawe sayigangela yeah naye lo ngoba usezwe sayigangela eyivikele ungenzi into engafanele ngoba egcine pha ubulungiswa yes ngabo ukuthi njengamanje ngithi mina ngiyisoka useni kabe ngilimaza ingane zabantu ulimaza ingane zabantu yes ingane ngiyitshela nje manje ngifika kuwena ngiyakuthanda nje akuma ngikuthanda ngifuna something kuwena mengabe ithena hayi ngoba ufuna lokho mina ngapha iqhash yes yabo lokho kubalulekile mfowethu lokho ungazigcine sukuba khona abantu obazi usubuhlungu ngenxa mhlambe ke one night stand lelo gama ngizolisho le one night stand yes funda khona ke one night stand kuyenza mfowethu uthi one night stand kugcine kuhlala umuntu if ungayenzanga ungayisebenzisanga protection kuyenzeka lapho kugcine ke kuhlala umuntu lonto kubalulekile ukuthi uhlale phansi nomuntu wakho yes kodwa futhi kwabanye kube nzima uma wena uthandana nophuma silwe yabo uphuma silwe kugcine kungabe into ke leyo ekhulumekayo ayekhulumeka futhi ukukhohlisa kuloko yabo kuphuma silwe akukhulumeki kufanele uhlale nomuntu phansi umuntu wakho owazi no lo muntu lo uzoyi understand lento engimtshela yona because uphuma silwe I promise you angeke I understand leyo nto uphuma silwe kulungile ngifike nje manje asiphethe le ndaba le ndaba asiphethe ebimdinga futhi umuntu wesifazane ngoba egcineni ibona ngoba siyafika thina sithi ngimtshela umuntu wesifazane nginomuntu engishade naye yes mina nawe sifihlile yena bese efuna ungasafuna ukufihleka evela ukuyiveza yes kuthi mhlawumbe ukhambe isikhathi sizomdinga sesiphethe athina amazwi akho okuphethe lenkulumo sizohamba sidinga umuntu wesifazane amazwi okuphetha abafethu ukuthi okokuqala ngizoqala ngithi before uzosibhalela lapha mangabe sithi ke sisemjolweni bafethu bhala wazi ukuthi ke uzosimema uthi kufanele umuntu wakho ukuthi ke sikubhekelene ukuthi uyajola nayo or uyashitha na usuwazi ukuthi noma usune sure ukuthi no lo muntu usenekwenza izinto ezistrange endlini ukuphendula mhlawumbe xaphashe mfowethu lento le ongibuza yona mfowethu abanye babo sike sayikhuluma nabo engeke ngibamention amagama lento mfowethu ibalulekile sesingayithatha mhlawumbe ngomdlalo noma abanye benza ama content ngayo yokuthi kuyajolulwana emjolweni bafowethu ziyaphuma idumbu xaphashe ziyaphuma idumbu emjolweni abantu bebulalane bejola nje ukuthi uzofica umuntu ejola emjolweni mhlambe uyaphuma la uyobheka umuntu wakamakhelwane umfica uyajola kuphuma lapho kuphuma isibhamu nomesi yamgwaza lo muntu lokho kubalulekile ukuthi bafowethu uhlale phansi ungakawuphakamisa umoya uhlale phansi nomuntu ngiyazi vele ngiyahlala ngaphakama umoya nami ngimane ngiyasho ukuthi ungawuphakamisa umoya uma ngiyahlala ngaphakama biza umuntu wakho ohlala naye phansi ngibuthi uyenzelana into 1 no 2 because ngiyakwenzela 1 no 2 no 3 yini oshoda ngayo lotho mhlawumbe lapho kuzophuma khona ianswer ukuthi ke uxabhasha awusenzi kahle ekamerweni yes kulungile asibuka kakhulu mfakakhuba ngosuthi wachaza okwakho ukuthi lapho ngasekhaya mbukela wasekhaya usilandele phinde futhi nawe mawukhona mhlaba ofisa ukuthi sikhulume nawe sikhuluma inkinga zekhona sihlala nazo sibhekene nazo akekho umuntu ongenazo inkinga kodwa wena kwakho nje usifollowe usiklaphe uphinde futhi ucomment ngendlela wakhomenta ngayo so ndawonye sikwazi ukuthi sibone sizenza kanjani okuya phambili thina sikhuluma la mhlawumbe wena khona ongaphezulu
okwalokho sesikhulumile khona wena ongasinceda ngakho sivulile ukuthi nawe ungeza sikhulume sonke siyathokoza sesiyovala kodwa singavali ake ngisho ukuthi sithola kuphi kanjani yes mfowethu lapha ke mawufuna ukufona ungasithola ku 076 yes 75 96 115 oyiphinde futhi ngiphinde 076 75 96 115 kanti futhi ku-email ungasithola lapha ke uthi geshengexulu@gmail.com la ongakwazi ukusithola khona oyiphinde geshengexulu@gmail.com lapho ongazi usithole khona lapha iwebsite futhi engekudala izobe sekhona zokwazi futhi sibanikeze abantu usithola khona futhi alright igama lami nguMoriso Ngampunga sephansi show enkandla emothana enkandla eMandaba esikhodi samathola Ngampunga lapha ngizalwa khona kanti insizwe engizalayo mfuka sibhakabhaka sokhala khole eMandaba lalela ke mfowethu kuningi esiza nakho la kwiGeshenge TV hlala ulendele lapha ke masithi semjolweni uphinde ulandele futhi lapha ke mangabe sithi ke zikhiphana njengamanje siyeza futhi lapha kuzikhiphana esizokutshela ke khona kwenzakalani na masithi ke zikhiphana siphetheni khona kuGeshenge TV ayikhale